ukuthi hayibo kanti ngilokhu ngithi isex ngiyayazi isex ngisake ngayenza kanti isex iphethe izinto ezimnandi kangaka noma ususekhaya usuwedwa usuyintombazane uma umcabanga lo muntu wakho kushaya ngalesi style mhlawumbe uthola ukuthi ukubambise i-dressing table Mr Sothondose awukakaze lona ke nguTensia Quen Savage odume kakhulu ngokwelulekana ngezocansi. uTensia waziwa kakhulu ku-Facebook, YouTube kanjalo ke nalapha yake ku-TikTok. Ihandle yakhe ithi ke Tensia Quen Savage. Le ntombazana ke lapha ke siyidonsa ke ikhuluma ke iseluleka ngezocansi ukuthi ke kwesinye sesikhathi niye nizitsheli kakhulukazi nina abafana ukuthi ke ucansi niyalazi kanti cha anasi lutho ngocansi. Lapha ke simdonsa ekhuluma ke nentatheli yale channel uSothondose. Lapho ke babekhuluma ke khona over the phone beqinisekisa ke noma ke bekhuluma ke indaba yocansi ukuthi kahle usex iyini mangabe ekhulunya ngento ebizwa ngesex. Mlalele usithalele ke nawe kama tips njengoba ke kuveza ukuthi akubalekanga ukuthi ke mangabe nenza ucansi nize niyolenzela embhedeni noma endlini. Siphilile thina njani wena? Hayi kuyaphileka shame ya impela ingoma ithi lapha into ebhlungu kakhulu leyo ukuthi kuzofika omunye umuntu bese enza lento ongakhona ukuyenza wena uzosola bani lapho. Uzoyisola wena phela uzoyisola wena ubani owathi wena ungayenzi leyo nto because uvumelekile ukuyenza. Ngoba uvumelekile akekho wakutshela ukuthi ungayenzi. Okay. Last week ntokazi sikhuluma indaba yokuthi yendawo ukuthi mhlawumbe indawo iyakhethwa yini indawo la mhlawumbe eningakhona ukuzijabulisa khona wakuveza ukuthi inqubo nje uma kuyikuthi la uyobukhona khona kusuke ngekho umuntu ungeze ukuphakazamisa ilungelo lomunye umuntu osuke ehambela ngendlela uvumelekile ukuzijabulisa nowakwakho noma ngaye kuphi kusuke kungesile icala inqubo nje uma nino babili ngoba into esuke ibalekile iprivacy leyo ukuthi ke nibeni ke nobabili. Then ke namhlanje ke ntokazi asibheke ke ngifuna ke sibhekeni indaba la kunalezi izitayela lezi ezenziwayo lapha abantu bayebethi impela abanazi ikhathi zezitayela uma kunjani njanyana kusuke kulungile but angifuna ukubheka la ntokazi usitshele nje ngempela futhi usitshele nje iqiniso ngoba iqiniso lesilifunayo thina sifuna ukulokuthi uhlawumbe isekela indaba yezitayela. Mhlawumbe kuyenzeka yini ukuthi kube khona mhlawumbe amantombazane angayifuni izitayela mhlawumbe zasenkonzweni noma abafana mhlawumbe abangayifuni kuyenzeka yini kube khona mhlawumbe oyedwa othola ukuthi akekho kule nto yezitayela mhlawumbe kwenziwa kanjani lapho into ekhona leyo ukuthi mhlawumbe kube khona abangayifuni uma bekhona kuye kwenziwe kanjani lapho. Mr Sothondose nje ngizoqala ngisho ukuthi kakhulukazi kubantu besifazane ibona nje abalwisanayo nje ngendaba yezitayela ngoba banalezi inkolelo lezi zabo nje zokuthi umuntu emefuna ukungishaya ngesitayela shithi lowo muntu akangithandi yes uyangiuza ngoba bakholele ekutheni izitayela ziyakhahlaza umzimba ziyawumosha umzimba shuthi lo muntu uzongikhahlaza angikhahlaze emeseqeda lapha eyangibalekele yangishiya indaba iba nkulu ifuka ukuthi mhlambe akakwenzele lutho lowo muntu yabo uvela ubona ukuthi shuthi uzongikhahlaza angikhahlaze aqede lapho angibalekele. Yabo yes njengoba sike sakhuluma kulokhu ngesonto edlula ukuthi indaba yama dog style ukuthi bakholele ekutheni I dog style usizinqa iyavula iyakhahlaza. Yes so ngifuna ukubheka ke la ukuthi okay uma kuya enjoyeka yini mhlawumbe noma kuyajabuliseka yini ngaphandle kwazo. Kuyajabuliseka Mr ngaphandle kwazo izitayela. Yebo. Yabona Mr Sothondose into engizokutshela yona izitayela nje ngizoqala ngisho ngithi izitayela zenza uthando nje lube mnandi. Ngani na ziletha injabulo entsha. Into entsha nje izohlezi ine experience enhle nethokozisayo. Yabo ekufana nasekutheni kwi relationship Mr Sothondose if umuntu ezokisa kwi restaurant ongakazi uye kuyona.
ufike experience into entsha ongakaze wayithola emnandi. Yes nakhona ke idayeleni uzothola ukuthi wena ulokhu uhlele idayeleni ezu2 if upartner wakhe kuzointroduce kwesinye istayela uthola ukuthi kanti laba kade ngihleli khona yes simnandi sona kodwa kanti bengisiphuthisela kanti kunezitayela ezikanje mhlawumbe uthola ukuthi nanendlela osuwenza ngayo embedeni isiba strange kumuntu wakho uthola ukuthi mhlawumbe ngendlela osuthokoza ngayo usukwenza izinto obukade ungazenzi kulezi izitayela lezo obukade uyijayele ubumnandi buyadlulana abafani cha siyayizwa impela kusho ukuthi abantu bayiphuthisela uma ngabe kunjalo but angithole like thenini kuyimpoqo yini phokhe mangabe ngekho isiyayishaya ngitayela ngoba Mr Sothondose if usolokhu sihlale ezitayeleni ezu2 sizogcina sesiborana kuzobe sekubhora ngoba uyazi vele ukuthi emva kwalesi style kulandela sithi istyle seniyazi sekuyabhora yabo yes sekufana nokuthi vele uyazi ukuthi emva kwa8 kulandela uB emva ka1 kulandela u2 uyabona ukuthi nje leyo nto into esisekhanda seniyazi sekuzofana yes wazi ukuthi njalo isikashaka iyayizwa leyo nto kuyabhora ngathi like ningashintshela entweni entsha ni introduce izitayela ezintsha kwi relationship yenu futhi nakhona nixoxe lokho no partner wakho nibonisana ukuthi hayi ngoba ngikuuser hayi ngoba ngikuthandela isex hayi ngoba ngakufuni kodwa like ngifuna ukuthi siqinise uthando lwethu nenkonzo yethu ithi ukuba nespice nyana ibe na that thing singahlezi sastika entweni eyodwa njalo nje lokwenza lezi izitayela kunamthelela muni othandweni esuke sibe namhlabeni liyawafaza yini amanye amabhawodi asuke ethambile uma ngabe senza zonke lezi izitayela ezahlukahlukene kuyawafaza yini amanye amabhawodi mhlawumbe uthola utathambile la uthandweni Mr Sothondose ngingasho ngithi if unenza izitayela nomuntu wakho kuyafasa amabhawudi ngoba yazi Mr Sothondose ngingake ngithola ukuthi sikhuluma la ngomuntu vele oseke waba kuma relationship kanje yes uthola ukuthi mhlambe lo muntu engizoba naye njengamanje uzongintroduce kwistyle esisha engingakazi ngasithola mhlambe kumuntu engake ngathandana naye leyo nto leyo nto izomenza ukuthi avelele ukuthi hayibo kanti ngilokhu ngithi isex ngiyayazi isex ngisake ngayenza kanti isex iphethe izinto ezimnandi kangaka noma ususekhaya usuwedwa usuyintombazane uma umcabanga lo muntu wakho kushaya ngalesi style mhlawumbe uthola ukuthi ukubambise i-dressing table Mr Sothondose awukakaze wayibamba i-dressing table wazwena ukuthi nje kumele nje silale embedeni uzothuma umcabanga uzuhleke wedwa yabona ukuthi cha yazi kumnandi uma ngibamba i-dressing table ngimnikeza kanje uyayizwa indaba mhlawumbe ezinye zazo ngoba ngazi ukuthi uthanda ake zibe ntathu nje zikiye kube i-dressing table bese ngoba phela senzele ukuthi ilona mhlawumbe lokunyakaza ukuthi okay yini awembebe khuluma ngama yes nje obukhuluma ama-dressing table bakhona abo dog banibanyana yini iziphi ezinye futhi awuthi ukuthi zibe mbili uthi utshela abantu emakhaya no okay ngaphandle kaShaka mhlawumbe lesenkosi uShaka nase esinye uyabona Mr Sothondose abantu ngingathini umbhede baba bawukhonze kakhulu kanti masethwa nje abake bawushiye nje kancane nje njoba sengishilo ukuthi ukumbambise nje i-dressing table nje umuntu wakho umphakamisa umlenze nje umkhamukele ngemuva Mr Sothondose kumnandi lokho uphinde futhi uthi ukumhudulela ngasekhoneni Mr Sothondose uyoma ngaphasi nabe sekhoneni lombhede ugxamalazela umlenze owodwa uphakamisa omunye ubeke la egxalabeni umshova umuntu wakho Mr Sothondose kuyashovela kuyashoveka Mr Sothondose futhi kwesinye isikhathi umbhede uyagqilaza engathi mugqilaza umbhede ungakundlale naphasi